Isadlule emoyeni. Sisayibukela. Izomfundisi i-keyboard. Masiqeda ukushumayela abathandekayo sizobe sesiya enkonzweni ye-back to school. Yobe sesilida uma sesinjali kuleyo prayer. Hallelujah. Cela sibone incwadi kaLuka chapter number 18. Sizofunda nje amavesi ambalwa. Ngifuna uverse number 80 kuphela. Hallelujah. Kodwa ke ngenxa ye context iphela. Sizofunda from verse number 1. Mase nitholile nisho incwadi kaLuka chapter number 18 uverse number 8. Kodwa soqala ukufunda kuverse number 1. uJesu wayesabalandisa umzekeliso ebafundisa ukuthi kufanele bakhuleke njalo bangadangali. Wathi emzini othile wakukhona umehluleli othile owayengemesaba uNkulunkulu futhi engenandaba namuntu. Kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi owayelokhu egqiqa ethi kuye ngenzele ubulungiswa maqondana nomelene nami. Kwaba isikhathi eside umehluleli engathandi, kepha kamumva wadlinza wathi nakuba ngingamesabi uNkulunkulu futhi ngingenandaba namuntu, kodwa ke ngokuba lo mfelokazi ulokhu engibelesela ngiza kumenzela ubulungiswa. Funa ekugcineni angicasule. Inkosi yayisithi lalelani ke sekusho uJesu ke manje ukuthi wathini umehluleli okhohlakeleyo. uNkulunkulu akayi kubenzela yini ubulungiswa abakhethiweyo bakhe abakhala kuye imini nobusuku ebabekezelela na. Verse number 8. Ngithi kini uyakubenzela ubulungiswa ngokusheshsha. Nakho kumbuzo, ngabe indodana yomuntu iyakufumana yini ukukholwa emhlabeni mhla ifika na? Ngabe indodana yomuntu iyakufumana yini ukukholwa emhlabeni mhla ifika na? Akubuza seduze kwakho ukuthi ngabe indodana yomuntu iyakufumana yini ukukholwa emhlabeni mhla ifika na? Mbuzi nje. Uzumqule. Uthi gogo, ngabe indodana yomuntu iyakufumana yini ukukholwa mhla ifikayo emhlabeni? Hallelujah. Umqule umamtshana. Cha awubuhlungu ushawa yilokho ukuthi uyayibuza ingabe iyakufika yini. Hallelujah. Uma ungafunda incwadi une series engifuna sikhulume ngayo kafishane ngoba introduction le only 10 minutes. 10 minutes ngobona kanyukanga nje namanothi ngifuna kubo 10 minutes. Hallelujah. Amen. Asifunde futhi verse number 8. Ngithi kini uyaphila keyboard player angisakwazi. Ngithi kini uyakubenzela ubulungiswa ngokusheshsha.
Ngabe indodana yomuntu iyakufumana yini ukukholwa emhlabeni mhla ifika la? Hallelujah. Uma ngase ucheck ungayivuli incwadi yezenzo chapter number 8. Hallelujah. Incwadi yezenzo chapter number 8 sithola uPhilip uyahamba uyoshumayela eSamaria bathandekayo. Lithi iBhayibheli eSamaria uPhilip wafike washumayela ngokunamandla. uNkulunkulu wamgcwalisa ngamandla. Washumayela ivangeli lensindiso elishumayela ngesibindi. Kuthiwa washumayela ngokunamandla. Malishumayela ngokunamandla kuthiwa abantu bakuleya ndawo bonke basindiswa. Kwagcwala amandla basindiswa. Kanti labo bantu abazosindiswa lithi iBhayibheli kwakunomuntu ugama lakhe kwakuthiwa uSimiyoni. Lo muntu okuthiwa uSimiyoni kuthiwa wayidumile yonke leya ndawo. Into eyenza ukuthi edume kuleya ndawo ingoba lithi iBhayibheli wayizenza umuntu onamandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Kuthiwa wayenza imlingo kule ndawo yaseSamaria. Imlingo wayifika esindisa abantu baphulukiswa abantu baphulukiswa imlingo. Hallelujah. Babengabona abantu ukuthi lento abathandazelwa ngayo bathandazelwa imlingo abakaze bayicheke ngisource yale moya ukuthi inhloboni yomoya lo obasukumisayo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli esefikile uPhilip eshumayela izwi eshumayela ivangeli. Hallelujah. Wasindiswa abantu abaningi including no Simon. Hallelujah. Wasindiswa naye. Esindiswa ivangeli likaKristu Jesu. Hallelujah. Wanaye weza waphakamisa izandla njengabo bonke abantu ababephakamisa izandla. Naye wayidumisa njengabo bonke abantu bonke abadumisayo. Amen. Naye wayattend ama-Bible study njengabo bonke abantu aba-attend ama-Bible study. Wenza okufanayo njengabo bonke abantu. Kube sengathi ngase ngithi naye ukufumene ukusindiswa. Hallelujah. Amen. Wayenza nje njengabo bonke abantu. Hallelujah. Amen. Wayifana nesihlahla sikaKhisimusi. Isihlahla sikaKhisimusi wena ongasibuka ukuba ngazathi isihlahla. Uzuthemba ukuthi isihlahla. Uzobona masususondela ususithinta ukuthi cha akusona isihlahla lesi. Hallelujah. Uzenza isihlahla sikaKhisimusi. Hallelujah. Amen. Lo Simoni kwakunjalo. Hallelujah. Jesus. Naye wayengenakho ukukholwa. Ejuleni kwenhliziyo yakhe wengenakho. Wayeze ngoba ezofuna ukuthile. Akunankinga nomuntu ozofuna ukuthile eNkulunkulu. Kodwa phela mase usufikile. Hallelujah. Sindiswa phela. Kholwa phela. Akukho wrong ukuthi weza ugula. Kodwa mase usufikile. Sindiswa phela kholwa phela. Hallelujah. Amen. Ngabe indodana yomuntu iyakufumana yini ukukholwa mhla ifika na emhlabeni? Jesus. Hallelujah. Amen. Ake uyibuze lo mbuzo. Uyibuke impilo ephilayo. Ukuthi ngabe lo mbuzo bathandekayo akubuza ukuthi ngabe abantu amatendi oAfrika nemile. Hallelujah. Akubuzwa ukuthi ngabe uyobafika yini abantu abasondayo. Jesus. Kodwa la kufuna ucheck ukukholwa ukuthi kukhona yini. Ngabe indodana yomuntu mhla ifikayo. Mhla likhali icilongo. Lithe izwi sinodade wethu omncane. Inkinga kadade wethu ukuthi amabele akanawo. Hayi Nkosi yami. Kuyakwenziwani ngosuku lomcelo wakhe na? Hallelujah. Sinodade wethu omncane. Ingxaki yakhe gogo
akanawo amabele. Nkosi yami. Kanti lo dadewethu neinsuku zomcelo seyisondele. Yeah. Hallelujah. Hey. And lo dadewethu noma engenamabele nje futhi no akanawo. Hallelujah. Amen. Cha abafana ubazi kahle. Hey. Ukhona umfana nomfana asemvumile. Hallelujah. Kodwa manje akanawo amabele. Hallelujah. Ukhona umfowabo uWarit. uWarit ngokuthi udadewabo akanawo amabele. Mzwane kufika usuku lomcelo wakhe. Uyovezani ngoba phela amabele akanawo. Hallelujah. Mhla indodana yomuntu ifikayo emhlabeni ngabe yokufumana yini ukukholo na? Akubuza ukuthi amatendi kuyobe kunamatendi amangaki. Akubuzwa ukuthi imembership iyobe igcwele kangakanani. Akubuzwa ukuthi abantu abayobe beattend ama-Bible study ngalesikhathi bayobe bengakanani. Kodwa into efunwayo ukuthi mizwali indodana ifika. Hallelujah. Kungabe ukhona yokufumana na? Noma ngoba uyisihlahla sikaKhisimusi artificial. Hey. Hallelujah. Asinama fruit. Akukho ukhona. Lithi iBhayibheli ngoba khona amadodana kuthiwa akasikweva. La madodana kuthiwa angena nje esontweni kuba ngazathi ayasonta na. Hallelujah. Amen. Akhawula njengabo bonke abantu abakhawulayo bangena esontweni. Hallelujah. I'm sure ukuthi ngokuqhubeka izinsuku bebona eattend lamadodana bagcina sebewaphathisa uhlelo. Hallelujah. Bagcina bewadumisisa, bagcina bewashumayelisa, bewashumayela. Kanti artificial isihlahla sikaKhisimusi. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Yeah. Mhla indodana ifika yokufumana nawo khona. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ahamba. Hallelujah. Angena aphilisa abantu abagulayo. Abantu baphila impela nje. Bephiliswa amaqili. Hey. Bephiliswa amagundane esonto. Hey. Hallelujah. Amen. Kanti bazofika kwelinye idemon elirong. Hallelujah. Amen. Bazofika kwelinye idemon likhona nje idemon ngiyawazi amademon nayakhuluma. Hallelujah. Jesus. Amademon ayakhuluma. Hallelujah. Sake sathi sifastile. Sithi umuntu ufastile. Sithakazela intombazane okusadumele into le okuthiwa isatanism. Oh. Hallelujah. Akazi saphele laphi. Hallelujah. Kodwa nje yathi ukuduma ngekhathi zethu. Nathi sathi uyisaba. Wavela intombazane impela yakhuluma izinto. Yathi kathi shade noSathane. Wayibona eyiqueen kaSathane yazi yonke. Hallelujah. Amen. Yathi iAll Star ifune. Oh. Umuntu ogqoke iAll Star into kaSathane. Yayidila nje lento nophawu. Hallelujah. Akala thi umuntu oyiphopothile akafuneki. Oh. Kwaqala into ukuthi udaka leyifebe. Hey, Nkosi yami. Ayifuneki. Ngoba nifake nje inwele ezinde abamtshani. Ewe. Awu. Siyaka Sathane. Awu. Ngalenza ikhani nalingene lesontweni. Mangingenile. Hey, nangizophuma senixhuka ngoba umfundisi nje wayezobedila nani. Hey, Jesus. Eliphale libitha. Ngasoxhuka. Hallelujah. Hey, Nkosi yami. Ngigqoka inwele kaSathane. Hey. Hallelujah. Mhla indodana ifika yokufumana nikhona. Lamadodana kaSikweva afika edemonini elirong. Athi cha, imani kanjalo. uPaul lenikhuluma ngaye siyamazi. uJesu lo enikhuluma ngaye futhi siyamazi. Kodwa nina asinazi ngobani. Hey.
Asinazi nani ngoba bathandikaya akufuneki ukuxoxa ngekhadi lomunye la esiya khona. Hayi. Hallelujah. Mayiklokhela. La esiya khona ayikhali ukuxoxa ngekhadi lomunye. Ayikhali uNkulunkulu kaMfundisi wakho. Ayikhali uNkulunkulu kaAbrahama. uKristu Jesu wasenzela indlela ukuthi uNkulunkulu kuba uNkulunkulu wakho. Hayi uNkulunkulu kaMfundisi. uNkulunkulu kuba uNkulunkulu wakho. Hallelujah. Athi siyamazi uPaul, siyamazi uJesu. Ngoba ukukholwa uregister umoya. Letho kuthiwa ifaith ukholwa. Kumoya ufaka istembu. Ngoba namadimoni asuke ekwazi ukuthi wena uyakholwa. Futhi amadimoni ayakwazi ukuthi uyadlala. Hallelujah. Futhi amadimoni ayazi ukuthi wena uze ngezinto. Hallelujah. Awufuni uNkulunkulu. Awufuni ukholo. Hallelujah. Abandondonya. Abashaya. Hallelujah. Abashaya. Ngoba into efunekalayo i-identity uyazana yini naye. Noma ukuhlokha ngekhadi lomunye. Mhla indodana ifikayo ngabe ukukholwa yokufumana. Hallelujah. Ngabe yokufumana na. Jesus. uSimoni wasindiswa naye. uSimoni waphakamise izandla naye. Hallelujah. uSimoni wenza yonke into eyenziwa abazalwane. Yeah. Hallelujah. Kubonakala sekufika abapostoli ukuthi uSimoni akakholwa, akakaze aqala ukukholwa. Ikhona into ayigaqele. Hallelujah. Uyaba ukukholwa kwakho makuzoba ngezinto. Mzwana uNkulunkulu eyiqeda lezo zinto ngabe ukukholwa kuyoma yini? Ngoba wena ukukholwa wazi ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu lo onikana ifridge, onikana umshado, onikana umsebenzi. Mzwane ziphela lezo zinto kusho ukuthi wena uyosala nayo. Ngoba wena wazi ukuthi ukukholwa kungezinto. Hallelujah. Iyodi plan uNkulunkulu ayilethile emhlabeni ufuna abantu baphile ngokukholwa. Amen. Iplan kaNkulunkulu emhlabeni ukuthi abantu mabaphile ngokukholwa. Hallelujah. Amen. Mzwali buyi indodana. Ayifuni amatende amaningi. Ayifuni ihlale nama-check covers. Ayifuni abantu abawe bedwele. Iyobe i-check kholwa ukuthi ukhona yini. Yeah. Hallelujah. Badilika abapostoli sebezwile ukuthi kuphenduka abantu abaningi eSamaria. That is Izenzo chapter number 8. Mabedilika abapostoli baqala babisi altar basibeka izandla abantu. Ngesikhathi bebeka izandla abantu bamukela amandla. Jesus. Baqala abantu bakhuluma nangezilimi. Yeah. Hallelujah. Sebegcwele amandla. Kwazwakala indoda ihamba iphendla. Iphendla yaze yafika phambili. Uma ifika phambili yafika athi please nithole kanjani le? Alingiphani le gift yokuthi ngikhewulisa abantu. Hallelujah. Abantu bayagibela bahambe baye koNigeria begibela abantu. Beye koNigeria. Beyolanda amandla koNigeria. Hallelujah. Babuye namandla. Hallelujah. Intokazi yakwethu igeze. Mina ngazi ukuthi kwenzakalani. Ngathi thina abantu abamnyama. Umuntu ageze aphathe iBhayibheli efuna nje ukogingqika. Hallelujah. Ejabuliswa nje ukuthi ufike umfundisi nje oginqa nayo. Hallelujah. Yeah. Lo muntu nje akakholwa. Uma isewile ubuyela back odakeni lakhe. Akabe ngeze ukuthi amaqede ashintshe impilo yakhe. Yeah. Kodwa impilo zabantu ayikaze zashintsha.
uyawa nje Sunday neSunday uyawa. Haleluya. Ufika itende futhi lapha kade weke kuleli. Haleluya. Wafakaza kuleli. Manje uyabona uvukile uthi kuleli. Uthi yacheka lo muntu kusawuyena nje lo wefakaza lapha eCrossroads. Haleluya. Usabona uNkulunkulu futhi nalapha. Haleluya. Mhla indodana ibuyayo ngabe ukhona yokufumana nayo. Noma sino Simon. Haleluya. Wazokala sithi mina ngidayisela ngamalini. Haleluya. Ngoba into ayigaqele lokinga abantu kuphela. Haleluya. Amen. Ubukeka njengabantu abasindisiwe. Wabukeka wafakazi impela njengabantu ungazathi usindisiwe kanti hayi igundane lesonto. Haleluya. Iplan kaNkulunkulu ukuthi abantu emhlabeni bakho uKristu uJesu. Umchakeli uHabakuk chapter number 2 verse number 4. Habakuk mhla indodana ibuyayo ngabe yofumana nawo 2026 hallelujah second week ngifuna nje sibheke lento okuthiwa ukukhona sikuthathe serious ukukhona hallelujah chapter 2 verse number 4 what that? For the sake of the context weqale verse 1 Okay. ngoba thina sifuna nje ukufunda iBhayibheli. Hallelujah. Habakkuk chapter 2 verse 1 ngiyakuma endaweni yami yokulinda. Nginikeza ibackground kancane noma uHabakuk ungumprofeti owayiqokayo. Okay. Hallelujah. Yeah. Angithi umprofeti umprofeti ofika landa izwi uNkulunkulu abuya azolitshela abantu. Kodwa lo umprofeti ohlukile. Uprofeti bakhe ubuka isimo ababhekene naso. Wabuka ukuhlukumezeka ababhekene nakho. Wasuka straight waya uNkulunkulu wangaya enyangeni. Wangaya kofaka intambo. Wasuka inkinga ababhekene nayo gogo ukuthi babencindezelwa. Ukucindezelwa kwabo kwakuthi noma beyovula icala kubantu bomthetho. Ureshu ingane yakho afika amaphoyisa amthatha umuntu orephile ahamba mbophe. Uma esembophile ekseni uzothi uchitha amanzi ezitsha. Uhlangane naye ekubingelele athi hayi makhelwane. Uthi uHabakuk ubulungiswa abukho. Hallelujah. Amen. Nabantu esithi banobulungiswa abantu abangamaqili. Hallelujah. Jesus. Idlanga commission yabo yayingasebenzi. Yayigcina ngokuhlangana nje. Kuba idlanga nje kuhlangana after that kuhlakazeke. Kade kwakuhlangana vele ngaboshwa muntu. Kumoshwe nje imali. Apha amacala amakhulu. Aqeda iminyaka 5 years. Kodwa kwagcina ngokuhlangana. Hallelujah. Nalapho ayikhona leyo madlanga leyo yayikhona kodwa akangasibenzi. Ubulungiswa babungekho. Amen. uHabakuk waya kuNkulunkulu. Wenze njani mangabe izitho zikushubela empilweni yakho? Isiphi isinyathelo osithathayo? uHabakuk chapter 1 uthi why God doesn't do something about this? Why God doesn't do something about this? Hallelujah. SinoNkulunkulu omkhulu kakhulu kodwa uNkulunkulu uthule. Akazi ukuthi inehlupha empilweni yakho.
Kodwa ungasho njengoHabakuk uthi why God doesn't do something about this. Azi ukuthi yini ehluphayo emndenini wakho. Kodwa ungasho njengoHabakuk uthi why God doesn't do something about this. Azi ukuthi yini ehluphayo empilweni yakho. Kodwa uHabakuk uya kuNkulunkulu. Akalindi uNkulunkulu. Kodwa uya kuNkulunkulu. Bapha abantu abazothi mabexakelile beye kuNkulunkulu. But why God doesn't do something about this? Amen. Mshaya indodana ibuyayo. Ngabe uyafumana yini ukholo? Hallelujah. Amen. Uhamba kokusuku yaNkulunkulu. Akalindi uNkulunkulu. Awukwazi wamuhle lo prophet. Ubizwa ngokuthi ungumprofeti kodwa ungathunywanga uNkulunkulu. Kodwa uyena oyeNkulunkulu wayondlala inhliziyo yakhe, wayondlala yonke into phansi. Wathi nansi iliste engikhathazayo. Akayi uNkulunkulu yena kodwa uya uNkulunkulu eyokhalela isizwe sonke. Hallelujah. Amen. Uthi why God doesn't do something about this? Uthi uNkulunkulu hayi kuncane kukhulu okuzayo kuyenyelela. Ngokuba laba bantu othi wena balihlukumeza baphula umthetho. Uthi ngizokhipha isizwe esinamandla esizoba destroy. Hallelujah. Amen. Wanethe wezwa leyo nto uHabakuk yamphatha kabi. Wathi hawu uNkulunkulu uzosebenzisa isizwe esinamandla ukulungisa umonakalo khona. Hallelujah. Amen. Bese yaqala ke lapho uthi ngiyakuma endaweni yami yokulinda. Hallelujah. Amen. uHabakuk lo uthi ngiyakuma endaweni yami yokulinda. Yes. Ngiyakuma endaweni yami yokulinda. Yes. Ngidlule enqabeni. Yes. Ngikhangele ukubona ukuthi uyakukhuluma kimi nokuthi ngiyakuphendulani ngokusola kwami. Uverse 2. Uverse 1 bazalwana umprofeti ube ngakakhona. Umprofeti uqala ukukholwa ku chapter number 3. La usane enga gogo. Uyabona into okudinela uNkulunkulu. Yeah. Chapter number 1 chapter number 2 usane enga. Diniwe. Amen. Udiniwe. No kwendaweni yakhe yokulinda udinela uNkulunkulu. Hey. Akayi lapha ngoba kuyi fasting. Oh. Hallelujah. Uya ngoba ethi angithi yabona into okudinela uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu bengifuna umsebenzi, wangangawuthola lo msebenzi, angisayi mina esontweni. Hallelujah. Yeah. Kwakuyileso siko. Ngoba ehlezi lapho ufuna ukubona uNkulunkulu uzoyenza ngempela le. Udiniwe. Inhliziyo yakhe yalwa. Hallelujah. Ukasukela uNkulunkulu wabathandekayo. Uma siza la enkonzweni asimenzele uNkulunkulu ifiva. Yeah. Singezi lapho mama usigawuke sithi uNkulunkulu ngifuna uNkulunkulu engenzele 1 no 2 uma engangenzeli 1 no 2 ngiza kuyeka ukukholwa. Ngoba ukukholwa akungami ngezinto. Ilokho esikubhidayo namuhla kodwa ukukholwa akume ngokuthi uNkulunkulu uthini. Sizokhuluma ngama foundations. Izisekelo zokholo. Jesus. Hallelujah. Into edingakalayo uthini ukukholwa abathandekayo. Amen. Ukuthi sibe ngabazalwane abakholiweyo. Singababantu abagcwele izinto. Yeah. Kodwa ukukholwa bengakhona. Yes, qhubeka ma. uJehova wangiphendula wathi, ulobe umbono uqophe ezibhebheni ukuba kufundwe kalula. Angithi yabo uthini ulobe umbono? Yeah. Ulobe ebhebheni. Yes. Ukuba ufundwe kalula. Ithi lento ivision yase Crossroads ayingavalelwe esifubeni sami. Kodwa ngiyinika abantu. Jesus. Ngoba umbono ungowabantu. Yeah. Uthi ke lo mbono obona ngifuna ulobe. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze ufundwe ngesikhathi esifaneleyo. Amen. Yes, qhubeka. Ukhuluma uNkulunkulu ke manje uhamba kusethule. Hamba kuthule one way uNkulunkulu. Yeah. Yes. Ngokuba umbono usengowesikhathi esimisiweyo. Yes. Uphuthuma ekupheleni awuyikukhohlisa.
Yes. noma ulibala Yes. ulindele ngokuba uyakufika nokufika awuyikwephuza. Yes. 4 bheka umphefumulo wakhe uziphakamisile awuqotho phakathi kwakhe kepha olungileyo Kepha olungileyo. yes uza kuphila ngokukholwa kwakhe. Kepha olungileyo uza kuphila ngokukholwa kwakhe. Amen. Hallelujah. Jesus. Kepha olungileyo. Intshumayelo kaJohn Wesley. Wazi wahamba eshumayela nje le. Waziwa ngaleyo. Hey. Mothi wakuphisha nje ngaye. Kuthiwa nje olungileyo uyakuphila ngokukholwa. Wazi wahamba eshumayela lokho nje. Amen. Hallelujah. Olungileyo uza kuphila. Hayibo Elina ngokukholwa bese kwakhe. nathola Ithini ke lento konke? imali. Angithi uhamba kuphi? Uye kuNkulunkulu wayokhalela abantu. Wamphendula uNkulunkulu from verse number 12. Yeah. Chapter 1. Wathi uNkulunkulu ngizoletha isizwe esinamandla. Isizwe sizodestroy singeke sishiye lutho. Hallelujah. Amen. Uhamba kukwaphinda futhi wabuya wathi inkosi uzowajezisa kanjani abantu bakaNkulunkulu bajezisa ngabantu abangakhona. Hallelujah. Amen. Use impendulo kaNkulunkulu ke le. Uthi olungileyo uza kuphila ngokukholwa kwakhe. Jesus. Hallelujah. Amen. Ithini lento? Ithi abantwana bakaIsrayeli ngenkathi behlaselwa amaGibhithe. Hallelujah. uNkulunkulu wabenzela indawo yabo. Wababeka khona. Hallelujah. Kwakuthiwa yini kambe leyo ndawo eyisiqhingi? Nomusa. Kwakuthiwa yini indawo leyisiqhingi? AmaGibhithe amazibulo amaGibhithe afa wonke. Yeah. Kodwa abantwana bakaIsrayeli babe sesiqhingini. Behlezi belindile. Hallelujah. Ithini lento ke? Mase sisuke la bathandikazi siye hostel kamanje. Siyothandazela ukhetho ukuthula. Sithi sequmgwaqo la eThembalihle siyogibela amabhasi ezala kube qhuma isibhamu ehostel. Hallelujah. Thina kathi sithandazela ukuthula. Yeah. Kodwa uma sesiphuma thina kuqhuma isibhamu ehostel. Hallelujah. Amen. Olungileyo uza kuphila ngokukholwa kwakhe. Amen. Umuntu kaNkulunkulu okholwayo ngeke abe affected ngento eyenzeke ehostel. Alright. Isibhamu sogcina ngokuqhuma ehostela balimala abalimalayo kodwa olungileyo uza kuphila ngokukholwa kwakhe. Jesus. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uzoba protect abantu bakhe. Yeah. uNkulunkulu uzobavikela abantu. Kodwa into ezokwenza ukuthi umuntu asurvive kuzoba ukuthi ukholiwe na uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wakwahamba endaweni uma ufika endaweni abantu balapho kubika ukugula noma ngabe kusemsebenzini kubika ukugula left and right. Kodwa uthola ukuthi wena right. Yeah. Hallelujah. Uthi ogibela nje la ekseni. Fika itaxi kuthatha. Unathi ungene etaxini ongemuva esale banje ukuthi. Hey. Ngathi ngihamba la kwaB sisahlala la number 7. Ngiyogibela estopini kaMkhize. Hallelujah. Yeah. Athi abastopini kaMkhize ngisuka la number 7. Bathi manje inhlawo nasi inkosi malanga. Ngathi kanama ngeke bamfica. Ngathi angizogijima kodwa ngeke bamfica. Hallelujah. Kaya lokhu ngibaqalaza kancane ngoba ngamasikandi ngoba khiba ngelincane. Ngeke kungenze lutho. Alokhu ngithi Jeff ngithi ayazi inkunzi. Manje ngiyabona sebengigcine eduze ngathi bangidlula esontweni kaLindo. Ngabona elapha abantu bangigcinile la. Ngase ngithi la banamahange lapha. Lo amuzi lo yangiyongena kuona. Angazi ukuthi kanjani. Kodwa isicapha ngathi
ngathi umama khona uyavula isicaba ngathi ngisho phakathi Hey Nkosi intombazane esestopini angikwazanga ukuthi iphisa basala bayingungu bayenze njalo haleluya olungileyo uyaphila ngokholo bakhe haleluya into ezosenza sisurvive ngabe sikholiwe yini la ematendeni indawo la ematendeni ayikho indawo enamadimoni njengendawo la ematendeni futhi Jesu haleluya hayi yabo idimoni lala lidila nabantu abasha yeah haleluya yeah hayi bomdala usuku nebhadi nje lidila nabantu abasha futhi madila nabo lifuna ukwenza show ukuthi ulala uphuza azayikhohlwe nokuthi ubani idimoni lala nje lifana idimoni lalapha engangikhonzisa khona entusuku la engangikhona nje kwangathi ngiseziko lawo madimoni haleluya akaze ngibone indawo elikhulu njengaliya haleluya shana ngithatha okholwayo sindisi oyilapha phezulu haleluya olungileyo uza kuphila ngokholo bakhe haleluya amen into ezosenza ukuthi la ematendeni ezokwenza ukuthi lapha komasho ezokwenza ukuthi lapha kwabakhutha emlazi la uhlezi khona izinto zakhona zingakulimazi ukuthi ugoliwe na check ukuthi uyakholwa uNkulunkulu haleluya Hebrews chapter number 11 the last one chapter number 11 yes last one verse awufundi verse 1 2 kanjani wena kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo verse 2 ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho yes 3 ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu kuze kuthi okubonwayo akuvelanga kokubonwayo ayithi abawukholwa kwethu kumiphi kube sekutheni uNkulunkulu wadabula izwe ngezwi lakhe yeah haleluya ukukholwa kumlapho bathandekayo ukukholwa akungami ngokuthi inorox ayikho endlini uthi wena ngizokhuluma ngithi akube khona inorox endlini ake sibambe lapho nje ukukholwa bathandekayo akungami ngokuthi efrijini kukhonani yile ngekho kodwa ukukholwa kungukuthi uNkulunkulu wenzani verse number 6 yes kepha ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa kepha ke ngaphandle kokukholwa kwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu yeah haleluya amen ukhona phethe NIV noma King James NIV King James ukhona phethe NIV King James Hebrews 11 verse number 6 kodwa into ngichaza kahle ngayendlela engiyifuna ngayo ngiyayifaka kodwa ke bathandekayo ngaphandle kokukholwa akwenzeki umthokozisa yeah haleluya amen uNkulunkulu akanandaba nenyembezi osuyikhalile yeah siphume akanandaba nenyembezi oyikhalile uNkulunkulu akanandaba nokuthi wena uguqeka ngani ngoba ukhona abantu abaguqa ngoba nakho benamadolo bane inyembezi ngoba nakho inyembezi ziseduze yes haleluya amen uNkulunkulu akanyakaziswa yonke isho ungakhala haleluya uNkulunkulu ngeke imnyakazise yonke leyo
Yes. Into ezokwenza uNkulunkulu asukume esiqalweni sakhe ukukholwa. Hallelujah. Izothi iamplified ukukholwa kuyi take it. Hallelujah. Ukukholwa bathandekayo iyona into ekwazi ukusukumisa uNkulunkulu esihlalweni sakhe. Hallelujah. uNkulunkulu umuva ngokuthi ukholiwe na. Akamuvi ngokuthi uthandazeka ngakhe. Akamuviswa inyembezi zakho. Akamuvi ngenxa yefasting yakho. Kodwa into enza ukuthi uNkulunkulu enyakaze emazulwini. Yeah. Ukholo. Yes. Ukuthi ukholiwe na. Hallelujah. Amen. Uthini uJesu ekhuluma noPeter? Ngoba ukukholwa basikhuluma ngokukholwa akuhambelani nokwesaba. Uthini uthi uJesu kuPeter akeze kuyena. uJesu methi woza. Uthini uPeter uthi ngifuna ukuza kuwena Jesu. Uthi uJesu woza. Ngamanye amazwi ukukholwa kwalinda until kuze aze athi uJesu woza. Amen. Hallelujah. Amen. uPeter wahamba pheka woza eya Jesu. Yes. Wahamba pheka woza, wahamba impela, wahamba. Ngiyazi ukuthi siyashesha thina abantu abashumayelayo. Sithi hayi uPeter wathi hamba emanzini wacwila. Kodwa uPeter wahamba impela distance. Yes. Wahamba impela. Hallelujah. Amen. Ngoba kwakuzoba nomehluko phakathi kwakhe nomuntu ongangenanga ngoba yena wayezobe emanzi. Okusho ukuthi ungeni uhambile ibanga elide. Hallelujah. Amen. Ehamba pheko ukholo. Hallelujah. Amen. Ukukholwa kuyisubstance. Hallelujah. Amen. Angithi yabona into efika kuwena mangabe uphuza ikhofi. Kambe niyazi ikhofi. Siyazi. Ayike ngiyike emhlabeni. Ngaphandle Khona into enziwe ikhofi. Hallelujah. lawa amanye angayenzi. Hayi. Okay. Angisho kathengani. Kodwa ikhoki ifika ishaye khona isikhonkosini. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Iyabulisa. Ishaye khona. Amen. Ukuthi angifuni ukulinganisa ngale nto le. Khona utshwala uthi isubstance ngoba uma usuphuzile kunendlela yakho nokudidizela. Hallelujah. Mayizokulinganisa vele uJanuary nome kakhulu. Bathandekayo mhla indodana ibuyayo ngabe yokufumana inkolo. Asikhohlwe izinto. Sikhona uNkulunkulu. Siphakame sibe ngenyawo. Angazi bomkhona